Nenzeni? Ngephesi kabani? Baba, sicoshile iphesi. Besithi mhlambe isibusiso. Isibusiso. Nibiza ukweba ngesibusiso. Cha cha baba sitshontshanga. Inkinga ukuthi sisebenzisile imali. Manje sizama ukuyihlanganisa sokwazi ukuyibuyisela. Sinayo enye sidinga lesele mese Ay, Nkosi yami. Oh, simakade. Kodwa ngenzekani kule ndlu lena? Enye futhi ingane lethi ihlazo kule ndlu. Yazi into engizoyenza manje? Ngihamba manje ngiye emaphoyiseni. Le nto ngiyibika emaphoyiseni, uyabona sizofa sife sibulawa yini lo msangano wenu lona. Baba Buhlongwane ngiyakucela. Ngiyakuncenga. UBusiso ngeke akwazi ukuthola ngale ndaba. Uzosibopha sonke Ya, lana. siyacela baba. Sizoyilungisa. Ngiyafunga nasi. Ngicela nje ungamtsheli ubhuti Sifiso. Nami ngiyacela baba, ngicela ungamtsheli uma ngiyacela ngiyazi angixolele ngiyacela baba. Hambani esikoleni. Kodwa ngemva kwesikole nibuye la. Siyezwana? Yebo baba. Siyezwana? Yebo baba. Sambeni sambeni. Hambani. Sambeni. Hayibo. Ngiye ngathi ngena hayi. And then? Yinyani manje le ngiyibona lo uyapakisha yini manje? Kuyagoduka. Usuyahlangana Mzezi? Ufuna ukushiya yonke into esiyisebenzele sonke lesikhathi career yakho, umsebenzi wakho ngenxa yami. Ah. Hey kahle bo. Not everything is about you, Shobana. Ngiyazi ukuthi ucasukile. Kunengane eshonile. Shonele ekhaya phansi. Ubaba wayo ehayiza ekhala isimayemaye ngenxa yokuthi ingane ayisaphefumuli. Mina udokotela uHlongwane angikhona ngikwenza lutho ngoba ngila kuleli dolobha leli. Ingane ishonile. Ziyashona ingane, uNkulunkulu uyayilanda umdali wazo. Ziyashona ingane. Kuhluke ngani le? Some don't have to. Shobana. Uyabona mina ngiyadingeka kuhambeni. Bangidinga abantu bami. Leya kliniki leya iyangidinga nayo. Ngiyalizwa iphosi lakho, kodwa zezinto engiyishoyo la ukuthi Hey, hey. Mangabe ufuna uduma Shobana, kulungile. Mawufuna igoli leli lakho, kulungile lithathe. Kodwa ungakulingi. Ucathi mina ngihanjiswa yingenxa yakho.